uthando hey Nxakanxaka uthando hamba ngesitimela sothando hey Mabila magumu elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni Nxakanxaka uthando Nxakanxaka uthando Nxakanxaka uthando Wathamba awuvule ngazi khona la ngaphakathi vula mina vula Thamba oh mfana wami uzobona Thamba wathamba he MaBuyi Ya. Ukuthanda. Hayibo. Tadi badlambo. Mana mzina abantu ima wesithi awuma ukade. Mana mawungena endlini abantu awungqonqoza vele ngqonqoza la ngihlezi ngqonqoza la ngifica kuvaliwe. Usubuzongqonqoza ukuze kuba. Isuke ngize kuThemba. Manje mina nguThemba yambona uThemba la. Ufuna uThemba ke mina seniyanibalekela noThemba sengihleli ngifica wena la uThemba akekho umqashisi. Ubalekelwa yimina noThemba. Ngiyamfuna uThemba ngifuna kwena wena ngithola la. Awuma wesisi wabantu. Sonika uThemba ngidinga. Ima ke mina mangikubalekela. uThemba ngifuna. Ima mangikubalekela mina ngibalekelelana ungichazele mina. Phela ngiyazi ukuthi yini engifuna kuThemba. Ngihlangana naphi mina nawe imali yami ngidinga imali. Hayi ngasongidakela hayibo ya. Ungasho ukuthi ngiyadakela. Hayibo ngidakela. Nikezani imali bese nizofaka mina. Ngiyayifuna imali yami uyayazi ungayenzi. Hey awungeke wena. Ungasho ukuthi ngiyadakwa. Hayibo angibiza wena. Banumbiza wena. Banumbiza wena. Ngishaya imali yami wena ngishaya imali yami. Hayibo ngazokudakela yabo. Ngingenaphi mina ngingenaphi? Ha. Yona ntombazana ngingenaphi mina? Ngafika uzongithatha kwabanganami uphinde ungishaye. Uphinde ungishaye Imali yami. Uzophinda Imali yami. Ayibulala. Wema Imali yami. Soqalana njalo wena Mabu imali yami. Wifuna Ungishayelani ngiyazela imali yami uzoyazi. MaBuyi uzoyazi wena. elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni Nxakanxaka uthando Nxakanxaka uthando Nxakanxaka uthando Qole ekhaya. Ubani lo? Mina hayi bombhema sezwane ilizwi lami. Awungena mngani ngena. Ngahlala Hey. Namakhasi. Hayi angizwa hayi lo makhazi. Hey. Wenze njani mngani wami? Mfethu kubi. Moya wami nje unakele uthando. Kodwa mngani wami ngiyabona lonke nje leli sonto ngiyabona nje ukuthi awukho right. Hayibo lenyanga nje iphela nje mina ngizazi ngididekile ngazi nokuthi ngiyahlanya noma kwenzakalani. Kwenzakalani mngani wami kwenzakalani? Into angenza yona. Ubani mngani? We. Ngathatha izimali ngamnikeza. Awu ngangikutshelile mngani wami ngalo Nxakanxaka wakho angangizwa ayikuvalile amadlebe ngakutshela ngathi utsotsi lo uzodla imali yakhe akushiya. Unjani namhlanje?
Hayi sengicela nje usizo lakho ukuthi ungisize Mbheni. Usizo lani mngani wami usizo lani ngathi ngiyakusiza ngona ngahlasela yilo Nxakanxaka wakho azongiphathela iboss esigodleni sami ngikusize ngani ke mina manje Sizeke nje lezo ungisiza ngazi ukuthi ungenza ngani abuyisa imali yami noma ngafa noma ngahlanya angisenandaba naye senginendaba nemali yami. Ngiyacela. Mngani wami hayi phekile. Angisathandi nje ukukhuluma indaba yakho mngani wami nalo Nxakanxaka wakho mawaba mesebuyile mngani wami uzwa ngayi Nxakanxaka umnikeze yonke imali ukhohlwe ingane ungangilaleli mngani wami ngibe umuntu omumbi mina hayi mngani Kumanje kumele ngiyokhokha imali yesikole 2000 ufuneka esikoleni anginamali angimazi Nxakanxaka ngibalekela angazi ukuthi mngani wami ngisabathi ngiyahamba emgaqo ngisayibona nje lelisoka lakho ngiyazibuza ayibo wayapi phela lo ngisaba ngisho ukubuza mngani wami ngoba phela ngiyakubona ukuthi hayi ngeke awuseyena lo waya angazi ngihluphekile ngempela ngifuna usizo lakho. Hayi mngani wami ufike esigodlweni sami ufike esigodlweni mngani sizoyikhuluma kahle indaba yakho kahle ingiphathisa ngekhanda mngani hayi mngani wami ngiyakuhleka madoda indaba zothando awu mngani wathatha imali yendoda hayi mngani uyahlekisa ungazi kuyafana nongabona ngakutshela mngani wami ngakukhuza kodwa mngani wami ukuba wawungilalelile ngikubonisa ukuthi phuma kulo tsotsi ngangaboni uthando livala amehlo nami wangabona ufika mngani wami behliphisisile ngotshwala bephuza wangavula amehlo nalapho kunjani namhlanje mngani mngani wami hayi iyangihlekisa nje kodwa nginethemba ukuthi wena ozoyenza belula yonke lento hayi mngani wami awukufika esigodlweni njengoba ngeke ngingasho ngathi ufisa azokusiza ngani amaphoyisa hayi azongisiza kodwa manje azothatha kade wena ozongisiza nje uzongisiza ngididekile ngazi yabona nje futhi bengaqhamuka angazi ngabona umhlobo lokhu nje ngashiya le bashingi ukuthi uyiwasha uthemba secathi-ke mina ngingahlalela into efana nale khona umuntu ungahamba inyanga yonke kodwa umuntu lutho uwasha nje uxovuze iwashini ezimbala qoqana umusa mntakazulu kodwa uthi uyamphisa mina angizofoda nje ngiqoqela into zami ngiphume endlini zabantu ngoba hayibo nomusa yena ngizingitshela ngiqhakazela manje athi wena futhi la endlini indaba wena uyahlanya nje usukuyenza yini manje tuza awungithina ngoba nazi inambulo zami ungitshela na ugcina uphuma ngalena ngiyakuzwa nje lokho vele nje akekho umuntu ongangena egqeze endlini yakho nani uzogqeza ithatheni yini manje waqhwaka nje kwenze njani usunimali maqhwaka nje manje usangazi ngizigqoka njani manje umugqoza ufisa ugqoyisa ufaka ikhaya kuthemba cha uyahlekisa shame awungisukhulisa shame awuyeke ngikhuluma serious angasikhathi sakho mana usuvela wabona ngalo vele uzela endlini yini manje uzoqoqa manje uzoqoqa yini kwenze njani ngazi mabuza ngeathi no awu bekithi sikhulumile nje nawe lento kundaba nomusa uthemba angisena into enye into engizoyikhuluma nawe mina anginayo into engizokhuluma ngizothatha izimpahla zami ngiyahamba lokho nje ngimele silokhu uhamba uyapi njengokubuza ngayibuza ubalo sekhona empilweni yakho akekho umuntu osekhona empilweni yami kuwena nje phetha ngisakufuna uthini kumina kahle uthini singikhona ayikho into engishoyo ayikho into engishoyo themba ukuthi ngizothatha impahla zami ayikho into eshoyo ayikho sivele ufuna ubana manje usukuyenza manje asenapho ukuthula thina buka manje ozala ngitshela igqekezi kodwa kangiaba hayi bathemba
Ethemba ukuze izinto ekhona. Umuntu ongazithi uyaqhekeza la endlini ngaso sathana sathi wardrobe satha ini. Hayibo. Namusimana Ingiyekela usuhamba ngabeka le ngathi awukwazi ukuhamba uhamba ngishaya noba. Wathamba ngathi unazo intombi zakho seshone phi? Uyasho intombi into efika edlule. Into efika idlule mina ngikhuluma ngomuntu engifuna malalela ngifuna ikusasa kuwena yazi. Ngifuna ikusasa kuwena. Uma ngengane yami manje uthi wethemba eqaleni kade wenze lemkhuba yakho ubungaboni ukuthi ubungalifuni ikusasa. Why kufikela manje lokho? Nomusa understand mina njengendaba manje ngikhatheze lokho sikhuluma indaba yethu ngoba nje ngisho singisathe isinqumo sokuthi ngiyahamba angisakufuni nje empilweni yami. Ngikhathele lokho ngikhuluma into kodwa njalo mangikubona ngifuna sibanga ukuthi ngiyahamba. Hayibo. Mawakhe. Ngenze njani mina ngiyakubuza ngenze njani ufika la kumina ungilahlile kade ungilahlele nangu lokhuzana lo muntu hayi ke ngifuna sikhulume sidlule kuyona ngenze njani wabuya kumina usuzelele ngani ngakumukela ngithi ngakumukela ngakuhlalisa endlini ngaze ngishiya nendlu lapha waye wena kuzoba nzima ngabe ngixolisa ngiyaxolisa wangibukela Themba wangibukela nini Themba ngoba mina ngifikile ngakuncenga ayikho intombi yakhe engazi ukuthi wena ungifuni ayikho intombi yakhe engazi ukuthi mina ngumuntu ogcina kwena ayikho engazi ngiyakubona ke lokho muhambe emakhaya manje uthi ngingane ithi ngikubuze ngasho ngisukuyenza lo mina anginayo omunye umuntu ngakwenza njengomuntu wesilisa kodwa manje wena khona umfazi wami ezwe lalela no ngiyakhuza ngisukuyenza yazi uma uhamba yazi impilo nanje ukuthi uma ngabe uhlukana nomuntu usuku uhamba le gap ozoyishiya manje uthini ngayo yabo uthini senosami uthini ngayo yazona Themba yazi yonke imikhuba icele kwena awukho umkhuba ongenawo ngikhuluma nje kade kukhona intombi yakho la njengamanje kukhona intombi yakho mina ufuna ngithatha amacala akho ke athi ngihlupha ngazo njengamanje uthathe imali zabantu uhamba nazo angiyazi lo mali leyo wayishonisaphi ngoba sesixoxa ukuthi sine sizohlukaniselana lo mali angazi ukuthi wayidlana yiphi intombi nangu MaBuyi kade efikile ufuna imali yakhe awukho wena uyabuya manje uyisunimane manje uyifihlile manje angazi bona nomusa manje yazi wena njalo ngiyazama ukulungisa yazi mina njengendlela kunzima MaBuyi ungenaphi MaBuyi uyangena ngoba phela manje uhleze efica mina la endlini afuna imali yakhe uyangena ngoba phela mina angisena space angisakwazi ukuphefumula nje angisakwazi ukuphefumula mina wena ngihlupha intombi zakho sangihlupha uthatha imali zabantu nje angazi Themba hayi angazi bona wenze njani ngempilo yakho Themba bona mina ngikhathele nje futhi nje angikwazi ngoba awukho umkhubo ongekho kuwena Themba awukho Mose ngiyakuzwa konke sokushilo sengichazile ukuthi kwenzakaleni yabo leno ngitshena wena mina manje uMaBuyi ufunani uMaBuyi uthe ufunani la uthe ufunani yazi Themba no Themba mina ngichaza ngathi yabo indaba yakho ukukhuluma nawe nje ngikhathele ngoba ngikhuluma kumanje MaBuyi kade ngoba adela sengilwe ngashukana naye ngashukashwana ngenxa yakho ufuna imali yakho nibangani yini nibanga ufuna imali yakho ngithi ngachazela ukuthi njoba ukhona empilweni nami wena kule level ukuthi uma wengane angithi akuchazela uma wengane ngeke uzucompete nomuntu ofika empilweni yami wathamba yazizwe nje short namanje abawuthi awunangqondo namanje yazizwe ukuthi uthini wathamba inqondo yakhe yephi ngicela uzothemba inqondo yakhe yephi yabona mina ayikho into engifuna ukuyikhuluma emayelana nathi sobabili ngicela ukuthi unikeze uMaBuyi imali yakhe ngoba mina ngeke ngize ngikwazi amantombazane imali yakhe ngeke ngishawa amantombazane ngenxa mina kade sengilwe into eyisimanga kabi la ngilwela indaba zakho mina shuphela usangithanda ungazongidakelwa mina bengeke ngize ngibuke intombazane ngishaya ungazongidakelwa wena yazi ish manje kuye lo sokwenziwa nje namanje yazi ayithemba ungiyekela lalela yazi lenzalile yini manje yazi usangihleka ngiyangijabula yazi ubona ukuthi manje kusho uthando nalo ngama uyindaba uthando shuthi manje uyangilwela mama uyangilwela kade ungilwela ayithemba ngicaswela alungiyekela mana ngishaya kodwa khuluma kuyishiya MaBuyi ngiyasho ngizocompete ngiyazi ngishayela lapha futhi mina lalela hawo yini nomcaso indaba imali ngizochaza imali wayishonisaphi ke vele ngoba sasithethwe nesohlanzelana imali wayisaphi imali ngoba imali agcina unginika yona uba mhlawumbe u300 ngazi nje incane ngamali agcina unginikeza nginika kabili awuphindanga wanginika lo mali safune mina ngilwe into imali engayidlanga wayishonisaphi namanje uzosiza ngani ukuthi manje ngishonizaphi uzosiza ngani Wesema kuzosiza ngane mina ngoba phela uMaBuyi imali yakhe uyayifuna ungathathe selwa nami izosiza mina ukuthi uhambe ukhokha imali kalokho uMaBuyi kuzolwa nami phela mama uhlangene nemali uthi imali MaBuyi wayinikeza mina cha angisho kabi wena iwrong lento la yenza ukuthi afike manje sizokhuluma ngizofuna imali akayifune kumina imali
Uzokuthola nje uwehlwenye ukuyifihla mama uyisulumane uwehlwenye uzobe seyithola uzobe eyithola phi ke mina ngoba ufica mina la uzobe ethola Angazi uqala ngithini ngathi ungixolele ngiyimoshile ngiyazi ngimoshile ngiyacela MaBuyi labalethwe mina empilweni yakho ngizobona futhi ngibenze njani kodwa ungaboni ufuna ukhokha imali yakhe ufuna ukhokha imali ngoba awuyidlanga nami lo mali leyo Themba awuyidla ngabe ngeza ukuthi mhlawumbe wayidla nami angikwazi ukuthi wayidla wayishonisa phi imali Themba uthini ke manje uqala ngixolisa qala Themba uthi wena unyaka uphela uxolise kangaka mawucabanga ngizochaza ngifuna ukuchaza kwenzakalani wayenzani manje ngicela uchaze Themba wayenzani manje shuthi uManthombe yamaza hayi uManthombe ngilalela mina bengithi ngilungisa umndeni wethu ukuthi izingane zazi ukhona umamncane ukhokhelekile uqedile into engayenza mina ukuthi ngifuna ukwenza iqondile ngenza usiko ngifela usiko angenza usiko ngemali yenye intombazane yokhokhela usiko ngenye imali yenye intombazane cabanga ngase ngizamile mina Themba uhlala iphe kancane chaza uthini wisdom ngiyamthuka phela wisdom uthatha imali yabantu uyokhokhela enye intombazane ngiyachazela nje ukuthi kodwa mana utheni MaBuyi uthi angikho ngithi hayibo mina ngizokukhavela ngingabuyi izinto zakho mina ngangikephi ngithelana ngangikephi ish asidlulise uMaBuyi ke ngiyakhuluma ke sifine kuma uMaBuyi uthathe ngimfakele imali ngithi akezela laba vele uthatha yonke imali uthathe yonke imali MaBuyi uMaBuyi ufuna imali yakhe uMaBuyi uManthombe odla imali yakho Themba ekhanda kuyasebenza kahle ukuthi ungathatha imali ufakele umuntu ole eswatini ungakazi umbone uJola nesithombe uJola mana imali kaMaBuyi manje ngiyadila ngizongisanganisa ngekhanda ke nami sengikhuluma MaBuyi uManthombe wena ngizongihlalisa ngekhanda phela njengamanje ngiyachaza sengize ngizongithi imali nginezo uMaBuyi imali ngiyithatha kuMaBuyi ngiyavuma ngalithatha ikhadi vele ngoba benakhuluma nobabili kodwa into engiyenzile mina ngifela usiko bengenza usiko ngithatha imali usiko ngemali engane yabantu bengisazolungisa nakwena lento ukuthi manje uhamba kanjani sazolungisa ngoba safuna ukukhuluma noma uMaZulu lento ukuthi manje uMaZulu senza lento ayenzayo Themba kwehlane ukulungisela umuntu uzolungisa ngani ngoba uhlokukho imali kaMaBuyi ubaleka nje usisulumane uhamba uyifihlile yonke le ndawo le mama ngicela umshado hayi mina futhi ngeke yabona nje lezi zinto lezi anoma amaphupho noma umsangano sengicela umshado manje wena ungishiya manje ungishiya kanjani inkinga enjena Themba ngithi iphi imali yami ngifuna imali yami Themba into engifunayo boyisana sakho ngifuna ukubanjwa wena ngifuna imali yami hawu iphi imali yami uyabona ngaqhamukapi lapha phansi uqhamukapi wena kudala ngifika la ngifika kuvaliwe ungekho sengikhumbule angikhumbuleni ngifuna imali yami lobaleka nawe usebaleka wena ngibalekela ngiyafika lapha ngiyobheka indawo kuthiwa uzange ufike wena uzoyikhokhela indawo uba babuzwane uthi azange uzofike nje babuzwane lapha uzawufikanga zange uzoyikhokhelanga indawo seqalile babuzwane yazi babuzwane wayekade ikomiti qala babuzwane bamkhiphe ikomiti ngokuthi wayedla imali seqalile ngamnikeza deposit ufuna ukuthi nemali yami uyidlile ngenze ngicela imali yami angisafuna indaba yendawo sengicela imali yami ibuye imali mana nginte efuna la mama mina ukuthi usengibalekela phela wena bangibaleki yini manje MaBuyi ngifuna imali yami hayi angisafuna ukukhuluma nje indaba yakho angisafuni nje ukuyizwa ngifuna imali yami ngaphandle kwalokho ngiyasuka la ngeMakhosi imali yami uzoyikhipha ngoba usengibalekela amaphoyisa imali yami amaphoyisa ya ayikuphi amaphoyisa imali yami oyilethe ayikuphi amaphoyisa siqala ukuthandana ayikuphi kusafanele ixazulule phela imali selungisa imini efuna la imali yami ngifuna ukukhuluma kakhulu angifuni indaba MaBuyi ngizwe phela imali yami into efuna la MaBuyi ukuthi mina nawe sihambe silapha nakusolungisa into babuzwane abuyisele imali lena imali ikhona iphi manje ikhona imali sekhadini liphi lona buka-ke ngizochaza mana uyangibona into ongenzayo yona imali abantu abami ngenza kanje nginikile ikhadi ngoba ngikuthembile
manje ungenzani MaBuyi yabona Yini manje lo usufaka abantwana ngenzayo manje ufaka abantwana ngemali ey'ngane zami ngifuna ukuchaza yazi ngicela sana yini esengiyenzile mina ngale mali wena wenzeni ngayo yenza into bengithe uyenze umuzi ngikhokelile babuzwane lobu uqilibani Nxakanxaka uthando hamba ngesitimela sothando maphila makhulu elinye ngiyabonga ukuthi umuzi wethu ngale akumoya ngoyihlisileyo ngengukuphuleyo kuphela ngicela imali yami ngifuna imali yami into engiyifunayo ngifuna imali yami nje angisafuni ukukhuluma into eziningi izitori ngicela imali yami bheki ibuyele kumina manje imali yami ngiyicela MaBuyi angikwazi ngikwazi wena ngenzulala wayi mangifika la ngingakuthola uyangibalekela wena kanti nje mengabe khona imali yami iphi mengabe khona wena ubalekani ngifika la khona intombi yakho ibintombi le ngiyificile khona la endlini njalo sengificayo ngiyangishaya mangifika ngifuna imali komsuka ukuthi uyanyayazi hayi uhlaza ngifuna imali yami nase ngiyashawa ngishayela imali yami uhlaza noma ngife ngifela imali ey'ngane zami uhlaza lo hayi ukuthi uhlaza unjani ngeke futhi ukuyifuna uma ngisuka la ngiye emaphoyiseni kuzocaca imali yami uzoyikhipha eyami imali ey'ngane zami uzoyikhipha MaBuyi sona sami ngisukhumbulile yazo ngiunderstand ukuthi imizwa ungikhumbulapho ungibaleka uyangibaleka ungikhumbulapho ungibaleka sengifika la awukho ngiyashawa mina ngishayela imali yami yabo lokushaya umiyekeke lo yena umuntu udinga amaphoyisa kodwa thina wena amaphoyisa azofuna wena aze kuwena amaphoyisa ngizoba ne-criminal record lapha kamasipala bese ngiyaxoshela yabo bengisafuna ukutshela yazi ngaba nje inkunzi adukuphi uma ngifona ngikuthole efonini hayi bo indaba yakho kanti unjani isigebengu uzobheka intombi yakho noma wengane hayi akesiyo intombi yami uma wengane lowana njengamanje mina ngisomathola ungishayelani mengabe imali yami engayazi ngicela imali yami nomona lo isicelo unalomona isicelo yazi lwana ngisho ngafisa sami wayeshakwa sana ashakwa sana kodwa mina imali nje phomna wangilethela la uwazi ukuthi shawa yonke into ungilethela ukuthi ngishawe imali yami ishle imali yami ngengifela imali ey'ngane zami imali sengaze ngifele ngiyayidinga ngiyayidinga awuthi phela ngimanga nje hayi ungangitshenje lonto cela imali yami back ubuye manje imali yami mangibona imali yami sixoxe wona luthando lungelisaba ke right MaBuyi ngeke lisaba kanti luthando ngeke lisaba abona uthando ngishayiwe nje yini ezobathi ngishayiwe ngizomlungisa into okushaya kodwa manje ukuthi manje imali nje kufanele ihlale mina njengendoda manje sizokwenzeka kanje nayi ngeke imali ikhona baby kusasa ngicela sivuke kusasa ngiyolokhuzana ngolungisa ngoba ngisho ngaba nje inkunzi kwathatha ikhadi nayo yonke into kodwa imali akaziphuma kufanele ngivuke kusasa ngebank iziningi kumele ngizenze kufanele ngihambe ungazenza ingane sonke isikhathi lezi zinto mina ngihlezi ngifika la ungekho ubuye uma ngabe ungazilungisanga manje amatoho wabona ukuthi kubalekile amatoho kunemali yami engaka shilo bebuka nje manje sesizenzile bese kukhumbula ngiyabona ukuthi lolu laka lokuthi bengingekho lenza ukuthi wenze manje ngikhona ngibaleka wena sengibalekele balekele mina balekele wena ungekho nje lana angiqali mina izinto ngayiqedi yabona ha kodwa ngiyabona ukuthi uyiphethe kahle ungilindile kwadala ulaka kwenza yonke into hayi usukuyenza lonto yes ungaboyenza athi ngifuna yini ngifuna mina ukwenza nje ube right yabo camela phela la ungasabi indaba hawo yazi bathi mali beqhamuka emsebenzini yabona singasantenzeke siqhubela kahle yabo ngiyaxolisa ukwenza ngale kwenze ngakhona kwaqhamuka umsebenzi ekuthiwa nazi transfer Limpopo ngabuka mina ukuthi kunemali eziningi afanele ngizoyithola lapha ngathi mina KP no usithanda sami ngomchazela ngathathwa ngalolo busuku lo kwathiwa nje kuyahanjwa lo msebenzi ngabukela ukuthi imali zakho baby ungixhasa ngigibela ngisosazi manje ifoni osayibambi ngami ngiyakufonela ucingo libambi yabona ucingo lolu lwasinda ngoba lesendlini kodwa ngangifake iSIM card lefoni encane yahamba leyo foni encane le kanjalo baby manje ngiseLimpopo nje le ngiyasebenza baby ngicabanga wena umuntu wami ngiyacabanga ukuthi ngizobona kanjani ngiyacabanga inhliziyo yami ibuhlungu
and mangifika lapho sengifica lezi ndawo uthi kade ulwa nalo muntu lesisipoku lesi silokhu zangisona umusa ushayiwe yo imali yakho no imali yakho sometimes ikho kodwa azinto efanele silungise ngeke ayiphi isithando sami Yabona le manje uthi manje la uthandweni lethu sekukhona into zakho sekukhona into zami hayi ngeke angijabule ubona ukuthi imali masithini hayi ngeke baby why manje kulezi imali suthi manje wena imali zakho baby akusezona manje izethu sekushintshe mntwana ezethu angiphila uyangibaleka sekuze zakho wena usukuyena thina fanele sifundele language ukuthi izinto ezethu yezwa lonto le yezithu ngendlela ukuthi mina baby ngiyacabanga yazi ngazi ngiyacabanga cabangani ngicabanga ukuthi vele namhlanje uvela ulale khona la endle uvele qhume nje qhume nokuze kuse sithakathana ngifuna nje ukukhokhela zonke ikweliti zami awindaba ngifuna lazi namkade ngikhumbula ngempela khuleka yabona ngiyakhumbula amazwi siqalithana ngathi into ezinhle ziyavukela nathi manje uthanda ukuyavukela kwenzeka sonke izinto ngiyabona so babe ngicabanga ukuthi ngoba iweekend kusasa umsombulukweni asivuke dala siya vele sobhala sibhalana vele sobhala kana ngo home affairs vele nje ube wena ushade ngokusemthethweni le nto mina ngiyikhuluma ngathi ngiqala ukubona ngifuna ukwenza lo wami bona shade siba uthu kuphela bengekho abanye abantu into esiyifuna ukuthi sithina sidinga umuntu wesithathu yabo uzobe khona uzoba ufakazi cha impela wayekhona ngathi sibhala mina nawe yabo okay lo mkhulu umshado sowenza la khona abantu ya uzofuna ukubonakala ke uzobonakala kumele caca phela hayi caca wona igeke sikasini manje azuthini igeke ngeke phela ngiyangiphinde ngale nto kahle hayi ukhathele nozana Ulwandle manje Sabatse Osu Thaso Ngihlambe mathuthi ngani ukhona kade ngikulindile usuba nje yini manje hayi ebengisabhizi khona into wena nje ubuka kujabulile mina ngidithekile nje ikhanda ngiyaphuma ngiyangena ngazi ukuthi ukephi ngikhona sengifikile kodwa manje ngizele enye into nje ukuthi masixoxe ake ngidotse nasihlalo yini kanti le ufuna ungixoxela ngumile asiphuthume sigodlweni ke siyokwenza le nto bongitshela yona shesha indaba yesigodlo ngijahi ngesigodlo sime nje isigodlo manje yini ke namhlanje ongizele nayo indaba ezimnandi ngoba mina ngihambile ngayo thenga imithi phela ngithi ngahlanganisa sengilinde wena ukuthi senze le nto boyishileka ke ahlala kanjani imithi so bese ibona indaba yayo njani safuna imithi ke manje indaba omuthi nesithandwa sami sifikile isilima uMakhosi hayi kanjalo akusona usucakile Makhosi ngisize ukuthi mina ngulo umuntu ovele yabona nje ngazi ngamaphapha phezulu into ngithathela phezulu usumtholile umuntu wakho ngimthole sakhuluma kahle nesithandwa sami sezi right izinto ngifuna ukusiza ngenye into ke isithandwa sami ubuyiselile imali uma ngokuthi ngisize ngezinye izinto ngifuna ukwazi ukunikezela imali ngathi ngihamba ngimshiya nekhadi yena wabe bizwe emsebenzini wakhe le Mpumalanga ubekade ngekho njengoba ungamboni nje nawe ufakazi wade ungamboni usengekho
Bese ngeke isithandwa sami besempumalanga. Awu sekuyisithando sakho namhlanje mina ngimfuni. Angikwazi ngisho uzenzisa ngoba utsotsi yonke lento azokutshelwa namanga. Imake ngikutshele. Akekho wamsebenzisa unamanga. Hayi manje uzomfuna ke. Ngoba into azoyenza. Ngomfunisa uwe. Ave inhle into azoyenza. Ufuna usiphelezele. Siya enkantolo. Angizwanga. Awu. Mina Makhosi ngiphelezele wena nalo mfana wakho angeke noma uzize wami angeke mina ngikhiphele kulento yakho Nxakanxaka ngoba umndeni wakho umusukhuluma konke lokuthi mina bengishuthi nami ngiyixoki laMakhosi ngingathembeke emphakathini ngenxa yini nobabe mina ngingeni angingeni mngani wami singathona umona ke manje angingeni mngani wami angifune utsotsi Mantombi ngiyazi ngazi yini ungizibela yona ungaphindile ama voice mail ami kodwa ngifuna uthola le message ikwazi voice mail ukuthi lokugcina iqhamuka kumina yezwa ukwenzile ntombazana yezwa wenzile ngiyakushayela izandla ukwenzile kodwa ngifuna ukwazi ukuthi lokho kwenze kumina ubuqala futhi ubugcina ubathola abafana nawe ngifuna ukwazi lokho hayi ngoba nakho mhlawumbe lokuthi mhlawumbe le nhlobo le lokulandela isifazane kodwa ngifuna uyithola ngoba manje angiyazi ngibange nawe angiyazi cela uthole voice mail please ngaphinde ungifonele ungaphindise nama voice mail ungaphinde ungisebenzise nemali ukuzana wenze yonke into le ngoba manje sekuyimina manje sengathi ngilandela wena kodwa lo luthando bengolweso sobabili ngifaka imali wena ukhetha ukidla imali kanje kube ngangazi angize ngikwenze lokho ngifuna wazi ukuthi ke iyokudla leyo mali le iyokudla leyo mali ngifuna ukwazi lokho iyokudla leyo mali le futhi enye into mina ngihlupheki ukwazi lokho angihlupheki nje wemantombi angihlupheki ubona ngifaya lo mali imali ngiyiphatha iningi la iqhamuka khona yabo kahle kahle ngicabangela ngizokwenza mamncane khona uNdlunkulu la khona uNdlunkulu wami iningi nemali nayo yabo phuma kumina ngifuna wazi ukuthi kulungile ungidlile oluyobathola abafana nawe mina phelile yabo phelile Ntombi sizowami ngizowela ngeSwatini ukuthi uzongenza kanje ngitshela mina ngiyeke ithemba ungeke nomusa kahle awu kunomusa awu kahle ngowami nje wena ngowami uzungishaya ngakho mama ngisale yeah ithatha MaBuyi lo zakho kodwa ngakusikhona ngiyakuzwa ke lokho ukuthi isithandwa niyathandana nenza konke manje lo mangane yakho lokho ekubhaxa ekushaya ekwenza konke uzombeka phela wena ozongisiza ke nalapho khuleka ngemali imali ikhona ngizokusiza ngani mina uzonginikeza into yokuthi ngibona vela ngisaba ngabusasondela nje eduze kwami mina ngisafune lutho elingihlanganisa nani isazokubhaxa lento mazani ngangemithi ngayo yonke indlela angani wena uzonginika into okuvika ukuthi wena ivele nje ingasacabanga angifunde nokukhohlisa mngani wami mina nje kulento yenu angingeni mngani wami ngiyakucela ngeke mngani hapheke sihambe sobhala wena ngikuthembile sokuwena ithemba mina mngani wami ngeke ngakutshela naseqa ngathi ngikhiphe manje ngiyaphuma endabeni zakho noNxakanxaka wakho uphuma kanjani kuwena qhubeka mngani mina nje ngiyahlo wena ngithini hayi mngani wami ngiyakulahla hayi kanjena ungikhatha nalesi sigebengu sakho mngani wami uyakhumula asazongihlasela esigodleni sami ufuna kuphinde sesizohamba nawe mngani angisakwethembi nawe mngani angisakwethembi mngani wami angidluleki mngani wami angidlulisi mngani angikwethembi ngisazobuya ngizobuya kusasa mhlawumbe uzobe socabanga ngeke ngihlise mngani kumele kusasa sihambe sobhala hayi hamba mngani ngenxa yothando hey ngenxa yothando hamba ngesitimela sothando hey MaBuyi LAMANYALA
elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni nxakanxaka yothando nxakanxaka yothando